Siyathokoza. Siyanamukela ohlelweni ikwasukasukela. Esihlokweni sanamuhla sizobe sikhuluma ngephiyano. Sifuna ukwazi ukuthi isilwane sini iphiyano, isetshenziswa uma kwenzenjani nanokuthi isiza ngani. Namuhla sikhuluma nomkhulu uQwabe ozosichazela kabanzi ngephiyano. Sizokhuluma ke manje ngophiyano. Abantu abaningi ngemakhulunywa ngophiyano siye sabona njengoba thina sila kwaNongoma uphiyano uthi uma ufika nje phemona uzothi hey nanti ngabe uphiyano uphiyano abantu abazi ukuthi makhulunywa ngophiyano kusokhulunywa ngani ngolimi lwethu thina njengenyanga siye sithi usolinye uphiyano. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bayethuka makubeza umuntu ekhuluma ngophiyano ngoba kwazi ukuthi izinto zabantu abagangayo abathakathayo ngoba lento ihlukene kabili. Uma wazi ngophiyano liyazenza into ezinhle liyazenza futhi nezimbi. Kodwa nje kuleli lakithi mhlambe noma la eSouth Africa bancane abantu angazi ukuthi banophiyano ngoba uphiyano mina nje kakhulukazi ngilisebenzisa entweni zemali njengoba abanye beke babona mangiphuma ku Daily Sun neindaba zokuthwalisa ngisebenzisa lona kakhulu mina makuthiwa ngakhela abantu into yenhlanhla ngoba mina ngidila kakhulu ngezinto zezimali. Abantu abafika la ekhaya yibo abantu bezezimali. So ke makukhulunywa ngophiyano akusiwo wonke umuntu onophiyano futhi lapha nje kwaNongoma akekho umuntu onala bayeka abantu ukuhamba bexhaphaza abantu bethi nanti uphiyano usolinye mina umuntu oyothi nanti uphiyano kimi ngifuna ahambe angikhombise la aluhlabe khona ukuthi nanti luhlatshiwe ngoba uphiyano bafuthu akusiyinyamazana ongakwazi ukuyifuya isilwane nje sentaba futhi nakhona la sikhona angeke uze usibone nje ngamehlo kusokuyinhlanhla bakuphatha ukuthi usibone ufe okanye usibone ungaphinde ube umuntu ngoba lento esikhuluma ngayo iyingozi ingakazi yafinyelela eduze kwakho. Inomlingo lento inemkhubanyana eminingi ngeke nje uze kumuntu ombona kahle ukuthi lo muntu lo akananhlanhla moslo athi unophiyano. Namhlanje mina ngigibela imoto ngisho ningahamba eSouth Africa yonke njengoba le video izobukwa umhlaba wonke noma inyanga nje yazi ukuthi yake yangenzela uThomeni yathi yangiphakamisa ingabhalela la ku1KZN ibatshele ithi mina wenziwa yimi lo muntu mina ngicebe nje is because of uphiyano. Yimina engikwazi ukuthola lenyamazana nakhona angikhona ukuyithola iphila mina bayakwazi ukungitshela mase beyibambile laba bahlaba banesikhathi sokuyihlaba akusiye futhi umuntu wala eSouth Africa uyena umuntu okwazi ukungihlabela lenyamazana anginikeze lokho engisuke ngikudinga ngibuye ngisebenze mina ngonyaka ngiyayithenga imoto zibe 3 noma zibe 2 ngaphandle kokusebenza umlungu mina ngisebenza abantu ngiyinyanga nje njengoba abantu bengazi bangibonile abaningi la ku Daily Sun bangibona ku Soweto TV bangibona ku1KZN abanye bangibona kuma TV ahlukene ngoba ngingabale wonke nasema radioweni is because of lo msebenzi ngoba ukuqala kwami ukuduma ngidunyiswe indaba ezithi ngiyathwalisa angithwalisi ke bafowethu mina ngikhandela umuntu into asuke eyifuna iyona into asuke ezoyithola ke lento la ekhaya uma ufika la ekhaya uthi ufuna into yemali iyona into engenza iqiniso layo ngempela ukuthi phuma la ekhaya uyitholile. Nginabantu namhlanje abangama baconfess ngo10111 bethi siyamazi usenzele u1 no2 no3. Uma kukhulunywa ngophiyano uphiyano isilwane nje uma wena ungazi uma ufika ungazoyitshela ukuthi umuntu ngoba it's like umuntu kuphela khona kuneso elilodwa elila esimongweni. Isikhathi esiningi ke mabezokuhlaba lento babe nosiko okuqala abalwenza ngoba kusuke kwenzela ukuthi lento angeke nje uyihlabe isinoma kanjani. Inkinga lesikhuluma ngayo ngoba kwanawo usukuzobhekana nayo ufune kubheme imbhemiso yakhona kuqala ukhothiswe ukuthi lento amandla wayo angak-affect ngoba amandla lento le ngesikhathi nje usuthi wenza lelo siko lokuthi uyayihlaba uma ungakazi wakhothiswa kungafa wena ungakazi uzoyithinta ngoba noma ungayibona lama ungacosha itshe uthi uyayishaya kuyofa wena nje into nje engangize ngithi mhlambe umuntu angayi-understand ngoba inuno ongeke wayibheka ngamehlo nje mawuphile njengoba ungeke ngasho eqala ngathi uma kukhulunywa ngophiyano uma kuyikuthi ngampela kwenzekile wanenhlahla walibona
kunokwenzeka ukuthi wena ungaphindi ukhulume noma ungaphindi ube umuntu uphambana impilo yakho yonke. Akekho umuntu okwelapha ngaphandle ukuthi kuzothola lenyamazana oyibonile ngoba nalo luyinkinga. Uma ulibonile lapho ulibone khona aluphindi lube khona, liyanyamalala luye kwenye indawo. So kuyisilwane nje esithi masithu kujula. Njengoba ngike ngasho ngathi la eSouth Africa bancane mina abantu abangangitshela ukuthi banophiyano. Angiyisebenzi indaba ukuthi umuntu athi unophiyano esixhaphaza. Alukho uphiyano la eSouth Africa. Uphiyano ke bayakhona ukulisebenzisa ezintweni ezimbi futhi ke mabekuvale ngophiyano isikhathi esiningi unokuya enyangeni ifike ithi inyanga ubelethisa isilwane ngoba uphiyano mabekuvale ngalo luyaphenduka ebusuku lulale nawe lizenza indoda. Uma umuntu wesimame lizenza umuntu wesilisa, uma umuntu wesimame lizenza umuntu wesimame kumuntu wesilisa. So ke mabekuvale ngophiyano isikhathi esiningi umuthi kawusebenzi uma lowo muntu lowo engenayo imithi enalamathambo walesi silwane okanye amafutha walesi silwane. Umuntu mayekade evalwe ngalento, uma uthola umuntu okwazi ukugeza ngempela okwazi ukumwasha umuntu lensila le, umuntu wakhona inhlanhla yakhona iyaphinda phindeke egazini. Nginabantu mina abaziyo ukuthi mawusufike la usufike egcineni, hayi ukuthi ngemangani yilona vele yona into engisebenza ngayo le kuphela. Mina la angikoni ukulifuya ngoba la sisemakhaya lento igangeni. Abanye ke bayake bakuphambanise beze bakubiza ngotukolosha. Akusiyo utukolosha, uphiyano utukolosha uwodwa. Utukolosha nawo unemikhuba yawo uwodwa. Makukhulunywa ngophiyano luyazenza izinto ezinhle, luyazenza izinto futhi ezimbi. Luyakwazi uphiyano mase ukuvale ngalo ungaphelelwa umsebenzi uhlale ekhaya ungaphindi uzisebenze. Isizathu yini? Abazi ukukhona ukubona ngoba nayo nalento ufuna ukuthi mase efikile umuntu engathi ungakuhlale phansi uqala ukuthi ukuhlola kuqala ukuze umuntu uzokwazi ukubona ukuthi okay uphiyano indlelana abebemvale ngayo umlungisele leyo nto umuntu wakhe kuze kwazi ukuthi izinto zakhe ngendlela afisa ukuthi zibe yiyo. Kwasukasukela likhulume nowayini usizi kodwa uthola ukusizakala kumkhulu uqwabe. Ngibingelela kakhulu ngibonga ithuba. Igama lami nguJustice wakanyawo endaweni yaseJozini. Ngiqale ukuhlangana noThentrebulwane ngonyaka 2015 ngisendaweni yaseMpumalanga. Ukuhlangana kwami noThentrebulwane ngisho ngithi nganyelwa inyoni esandleni amafuphi nje aba nenhlanhla ngoba kuyaye kuthiwe ukuze uphumelele fanele uhlangane abantu aba-right, hayi ngoba ufunde kakhulu. Uma ngihlangana noThentrebulwane ziningi izinto asangisizile kuzo. Bengumuntu ongenalutho, ngine-ID kuphela, ngingasebenzi. Wangifundisa umsebenzi ngawuthola. Kodwa sengiwutholile umsebenzi ngithole isifundo ukuthi ngiye ngathi ukuqhelana naye ngoba inkinga yethu singabantu siyakhohlwa la sizakale khona. Athi mangiqhelana naye ngaphinde ngamkhumbula futhi ngase ngibuya kuye. Wangisiza into eziningi, bekuvela nje izingozi. Ekukhuleni kwami ngicabanga ukuthi ngikhule ngumuntu onenhlanhla kodwa bekubona ukuthi izinto zami zivalekile. Ngiyathi mangiqala noma ngiphuma ngifuna umsebenzi bekungahlangani ngenzeke lutho empilweni yami. Ngase ngihlangana noThentrebulwane ngoba bengingasebenza amakhampani ama-security umsebenzi uphela nje ngendlela engayiboni. Agcina sengihlangana noThentrebulwane kwaba khona izinto anginikeza zona, ngaqala ngathola umsebenzi ngaba right. Ngithe uma sengi-right kuba nezinto ey'velayo, ngagula. Ngigule kaningi, abaningi bayazi bangibonile ngigula phambi kwabo ngumuntu vele osho ukufa. Nengozi yemoto eyokuqala engikhumbulayo yangithola bengibheke ePitretifu, kwavuleka ibonnet, ngangasawubona umgwaqo. Esibili bazama nokungihlasela, bangifuna nangey'bhamu, kuningi sekwenzekile. Nalapho futhi wangisiza uThentrebulwane ngaze ngafika kulezi engikulona, uphalaza negazi. Usungisize into eningi kakhulu. Njengamanje ngiyasebenza, ngibuya nasemazweni bengingakaze ngicabanga ukuthi ngeke ngifike nakuwo. Ngibuya ngisho ko-Cape Town nje impilo ihamba kahle, ngiyadriver.
Ley'ngozi ke sezizangivelela kaningi ngisizwa uyi-10-111. Ngiyanibingelela nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba ukhalimali. Dokotela uDlamini ke namhlanje niphathele ama-product anjengembiza yakhe ebizwa ngomathatha kanye izifo. Kubantu abasuke begula uthothi umuntu unama-ulcer, umuntu uphethwe isinye, umuntu uphethwe izinso, umuntu ingane akayitholi ngenxa yesinye esingekho right, umuntu uphethwe ngamadolo, umuntu uphethwe ushukela, uneyilonda. Nansi imbiza kaDokotela uDlamini namhlanje siyiphethe. Uthola ukuthi uma usuyiphuza noma ngabe uthi uphethwe ibhande 3 days uma unebhande suke silishayile. Sibe nentambo le okuyiyona ngiyiphethe njengamanje esize itheni kubantu abanezitha. Athi umuntu uDlamini mangifaka intambo yakho makukhona abantu enixabene nabo noma ngizohlangana nomuntu ngizwa ngekhuzu leli ukuthi kukhona okuthile okufuna ukungivelela. Le ntambo isize itheni kubantu othi mina nginezitha, nginabantu abangifunayo, bangithumelela ngotikolosho, bangithumelela ngomamtsotsi mkhove ebusuku. Le ntambo iyakuvikela, ikivikela umuntu bemthumelela ngezilwane. Iyo le ntambo le yezitha ewu-200 rand. Uma uyidinga uzoyithola ngo-200 rand. Kanye nembiza leyade ngiyiphethe uyithola ngo-200 rand ngoba ngenzela ukuthi nama-price ngiwasha abantu bakwazi ukuwathola. Bese kuzoba isiwasho semali. Uma ngabe kuwukuthi une-problem yokuthi imali ayihlali kuwe esandleni, nasi isiwasho semali siwu-100 rand ukuthi imali ihlale. Khona enye-ke induku okuthiwa umnabise. Lapho-ke masikhuluma ngekamero sikhuluma ngalezi zinto nangumnabise. Iqondene nokuthi lena-ke ikamero kuphela. Kodwa uma kuthiwa nje ufuna ukuya ekamereni, ufuna ukuvakasha, ufuna ukwenza show, nansi imbiza okumele uyithole okuthiwa umnabise. Namuhla sivakashele umkhulu uQwabe owaziwa ngegama u10-111 odume kakhulu endaweni yakwaNongoma. Ake simuzwe umkhulu. Siyababingelela ababukele emakhaya. Igama lami nguSifiso, mina ke ngiyinyanga, ngisebenza abantu njengoba nibona. Indima yalo msebenzi ke ijule kakhulu. Mina ukwehla kwalo msebenzi kimi ungithole ngumntwana nje omncane. Bengifunda esikoleni ngangifunda u7, it was 2008 ngangifunda u7. Uma ungibamba lo msebenzi akubanga nje into ecacile ngoba even ubaba wami mina lo msebenzi ungibamba ubaba evele esebenza abantu. Namanje ubaba usebenza abantu. Thina sisebenza soyithula endlini. Asixabana ayikho lento okuthiwa abantu mababili benezikhwama bayaxabana, cha. Sisebenza soyithula endlini. Uthema ngibamba umsebenzi wayengakubonje ukuthi kubunyanga lokuthi le uzokhula beyini lo muntu omncane angakethiwa ubunyanga siyabaza abantu bayanukwa mabezinyanga. But igcineni ugcine waziveza wona ukuthi wona uyilokho uqale ngokuthi ngikhulekela abantu ngithandazela abantu lo msebenzi. Wendlula lapho wafuna ukuziveza ukuthi wona manje sewufuna ukuba ubunyanga, wangivalela emsebenzini ukuthi ngingakhona ukuthola umsebenzi. Abantu befika ngifike ngidlulele umuntu esontweni, umuntu abuya ezendlini ngibalekele umuntu, ugcine sengilamba ngingasakho umuntu umsebenzi, ugcine sengiphila ngayo le mali yama-chance ukuthi mangidlulele umuntu esontweni ezendlini ngathi hayi man akusho umsebenzi wona umsebenzi engabele wona ngake nguna abaningi ke bangazi ngo10-111 abathakathi. Umhlaba wonke nje ngidume ngalelo gama, noma ungaya ku-Google uthi 10-111 abathakathi uzofika ufice mina. Noma ungaya ku-YouTube uzofika uthole mina. Lo msebenzi wami ke ukufika kwawo ungibambe 2008 bengifunda isikole. Kodwa uqala kwawo ukuziveza u2012. Mina ngisebenza kakhulukazi ngokulungisa ubunhlanhla babantu kuze kuyofika ezintweni zemali. Izinto zemali zakhiwa la ekhaya. Noma ngabe yini oyifuna edinga imali yenziwa la ekhaya. So ke uma kufikwa lapho nje uqala kwalo msebenzi wami kakhulukazi uvele ngokukholwa. Ngoba mbe ngumuntu okhulekela abantu esontweni kwagcina sekubuya sekufuna ukuziveza kuba ubunyanga njengoba namhlanje ngigcine nje sengisebenza ngomuthi. Ngiqale ngokusebenzisa amanzi namanje nje mina uma umuntu umoya ungidirect ukuthi lo muntu la kufanele kufaka umuthi kuye, angufaka umuthi ngifaka amanzi.
ngendlela umoya ongidirecthe ngayo wona umsebenzi engiwenzayo lo. So ke ngithi nje ke abantu abangidingayo bayakhona ukungithola ku 079 185 4112. Eyesibili u0722 465503 072 465503. Injalo nje ngicabanga lawo manamba amabili engitholakala. Uyazi angathi sizokuya kabili kathathu nje wena dadewethu ngoba mina angikwazi. Kodwa la umoya uthi kimi wena kukhona indima yemali ofabe yavuleka. Uyangiva mosokuthi ngithi njengomuntu angazi ukuthi bekufanele sibuyise amaphepha amhlophe. Angazi noma ukubuya usayina amaphepha amhlophe. Uyangiva moso ngoba uthi umoya ingcwele kimi kukhona indima yemali okuba sengathi ivalekile njengomuntu angazi ukuthi kunedili obukade uyilungisa. Kodwa uthi umoya ingcwele kimi kukhona ubunhlanhla obuvaleka obuvala isidanga sasekhala ukuzalwa khona umama wakho. Uyangiva mosokuthi ngithi ngoba uthi umoya ingcwele wena kukhona insila ekubambayo ukuba sengazi ukuthi ithi mayivala indima yemali kodwa kube sengathi iphazamisana nebanga lokuthi ukwazi ukuthola umshado. Uyangiva moso ngoba wena wavala ubaba womntwana wokuqala. Uyangiva moso ukuthi ngithini uthi umoya ingcwele kimi masikhuleka asiphakamise izibani kube sengazi ukuthi kukhona into engathi siyayelula noma njengabantu athi siwelula ubunhlanhla kabusha ngoba uthi umoya ingcwele kukhona insila ngathi bakufaka yona wena ephila ngaphakathi kuwesibelethweni. Uyangiva moso wena 1 2 3 uthi umoya ingcwele uzohamba uyokwenza i-operation kube sengathi u-operate isibeletho noma ube njengomuntu athi uyakhishwa isibeletho ngoba uthi umoya ingcwele lento igxuma njengomuntu azi ukuthi kukhona isilwane esiphilayo ngaphakathi kuwesiswini sakho. Wathi umoya ingcwele ke masikhuleka njengamanje ubaba lo kuphila na akasiyo uqalanga wena kuyi ukuthi uyathanda kukhona insile kuba sengathi bakuvala ngaye emuva la uthi wena ubuya khona. Manje uma uthi wena ufuna ukulungisa izinto zakho uthi wena uhlela izinto zakho bese kuba sengathi zingafike zivulele indima yemali kodwa kukhona la ngathi i-cut off khona ngoba wena kukhona into eyibusiness engazi ukuthi ufuna ukuyiqala enye engazi ukuthi ngaphinde ifake imali ngaphandle kwalo msebenzi othi uyawenza. Ngazi uthi kimi kukhona umntwana ongathi wachitheka kuwe wena ade unokufa kokupha. Uyangiva mase uthi ngithini kukhona ukufa obekuthi makukubambe njengokufa ngathi kuwokomopho. Kukhona umntwana ongathi wachitheka kuwe ngaphakathi wabona uthi mawulala kube sengathi ungaphupha kube ngathi unikeza into engathi umntwana noma uphupha ngathi uphethe umntwana. Wathi umoya ingcwele kukhona umntwana ofaka bese yamvusa siphinde semmise ngoba uthi umoya ingcwele lento ivala wena manje bese kuba sengathi ungagcina ngathi abantwana ungagcina ngathi awusabatholi. Uyangiva mase ngoba kunalensile esikhuluma ngayo uthi umoya ingcwele kimi mase siyakhuleka lento ikubamba kube sengazi ukuthi noma ungathi uyasukuma uyakubantu uthi ufuna indima yokuthi ukwazi ukuthi usizakale noma ukwazi ukuthi ube nabantwana nawe bese kuba sengazi ukuthi ngafuna ukwenza umkhathi phakathi kwakho nomuntu othi uphila nawe. Uyangiva mase ngoba kukhona into athi ayikushintsha kancane ngathi ngakufaka etshwaleni. Ngiyaxoxa ukusho kanje. Uyangiva mase ngoba kunensile ukuba sengazi ukuthi yasetshenzwa kuwe okuba sathi yafakwa yilo baba wokuqala ngoba kukhona umuntu wena ngathi wawuphila nangathi wakufaka ukunikeza umshado nase niyehlukana. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho, dayila le namba